Kangaka ngabo izindaba ezixoxwa yimizwa ezaziwa kuphela emqondweni ezingaphimiseki nasolimini. Ngoba njalo futhi mekushona ilanga abasebenzayo uma sebebuya emsebenzini bathukulula izimpahla zabo lapha ngasemnyango babuye bahlale phansi bazogeza izinyawo. Ngoba sekho isidingo sokugeza lonke wonke amanye amalungu omzimba, abusekho isidingo sokugeza ubuso kunye nezandla. Inqobo nje mase kuhlambuluke izinyawo kwasuka lonke lelaphunga ekade lokhu lakheka lapha ngasezicathulweni. Okusho ukuthi manje sewuzokwazi ukuthi abuye wonke ke lawa amanye amaphupho amnandi. Manje uma simbelwa ongaka umgodi siphinde sincishwe bonke lobu buthongo, kanti buphi ubuhlungu ngempela enifuna ukuthi sibuzwe? Siselaphi isidingo namhlanje sokuzisola noma esokuthi uzwe ubuhlungu uma ungeke usakwazi ukuthi uzinyeze ngesono? Uma ungeke usakwazi nokuguqula izimo uzibuyisele ngasemumva, ngilokhu ngigqugquzela naleli hashi elilokhu ligijima ukuthi engathi ngingasheshe lifike entambeni kungakavalwa. Ayangikhathaza kanti nalamabele alokhu emila la ngaphesheya kwesifuba sami awangisuthisi mina ebengikwazi ukudla inkomo yonke nempondo zayo ngize ngiyiqede. Suka. Awangisuthisi mina ebengikwazi ukudla inkomo yonke.